mina ngithi Ngomthola Dlamini mama. Ukhona endlini. Hayi awungicele ngapho uyacela ngaphandle. Sasiphanyekile. Sasiphanyekile. Yakudinga usalo usawungina phandle ngapha. Dlamini. Ufunani? Dlamini, isikhathi sesiside. Sokuyinyanga esingaki le? Hayi wena Okwakhe sakhesa. Ngitshela ukuthi imali Ngingatshali ungasijwayela phela ungasijwayela. Imhlolo yami. Uyini kahle? Imali yami nangebelela ukuba Mama ungasijwayela mina ungathi imali yakho kwenzani? Dlamini, kule nyanga lengekho imali yami. Phambi kwankosikazi nto yena ulapha kanjani kunika imali usemali yakho. Imali